since la ukhula kumezi nabe kungavumeleki kutshele zona ubukhulu engibona ukuthi vele lezi zizokudestroya vele empilweni yakho ngobuqhube uzama ufunda ukutshele kwami lento ukuthi uba wenza lento bonke ukuphinde usurvive mhlawumbe kwayimina mhlawumbe uzomnyana ungangikhulumisa so ngisona sikhathi ke lesi nje ukuthi mhlambuluke chazela ukuthi kubani kashili wenza lento mina ngazi ngizokutshela ukuthi ubaba wakho wenze lento baba mncane baba wakho nje ngqondo kokuzalana and ayikho into engizoyenza ke nabo ngisave impilo yakho ukuthi ungaphazami ngoba yena usejele kodwa baba mncane ukangigila yini sonke lesi sikhathi yonke leminyaka ubuhleli wena wazi ukuthi mina ngazi ukuthi owami ubaba washona msukwana noma eshona Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa ke na Black Life inkinga zomndeni ake nisondele nathi sinenkinga la ekhaya. Sabona njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life uzishiya igama. Ngiyabingelela babukeli beBlack Life TV igama nginguNhlanhla ngoPerseverance wadlamini. Usho wonke amagama eID. Njalo. Okay. Siyabonga ukuthi usimeme la kodlamini bakithi. Siyabantu beinkinga zomndeni kuBlack Life. So inkinga iqalaphi? Kwenze njani ekhaya? Ngani usiphumelele. Okay. Mfethu uMntwana. So siyalingana ihlele ekhaya inenkinga. Yabo kunekhanda engichazela ngalo ukuthi la qhasha ngichaza isitori oduma so ngiyala nginalo ulwazi lesitoli sikwenzakalana ukuthi mfowethu ukwenzakala ngoba afike egcwele igazi mina ekhaya ngazi nakwenzakala vele isitori sengiyasazi wehlezi efika kumina ngichaza ukuthi baxabana lapha endlini uxabana noba uxabana nawe umama nje umama wakhe so uhlala axabana naye akuyezi kumina ezongitshela yabo ngitshela ukuthi abe baphoyiseni ukuthi akulungu mina mangikwazi uxazula ezaba zithandana so sokuningi nje sokwenzekayo so awuxoxe ngale ukuthi uyena waqhashisa ikhanda uchazele lodaba sengachaza ukuthi nje wafika nje ebusuku la mina nje ufika ebusuku ugcwele igazi umzimba wonke uyangokhelwa webhuda uvule nakhumbula wabantu mina ngivula nje isicapha umuntu ugcwele igazi umzimba ngiyambuza kwenzakaleni uyangitshela ukuthi sebulala umuntu wakhe na hawu senjalo wangena endlini waqoqa into zakhe hawu wakhala amaphepha mina kusenjalo ngiyathuka phela ukuthi lo mfethu waqhamuka egcwele igazi and la wefikile efuna le ndlini sekugcwele ngisho igazi lezandla ngabona ukuthi ngeke lento le iyangidla phela umfethu ngoba egcwele igazi ngithola usizo lokuqala usizo lokuqala enginalo elamaphoyisa ngizokwazi ukuthi ngilandele yonke into angazi lo umonakalo uwenze kephi kanjani so wena into yokuqala wayicabanga ukuthi ufonela amaphoyisa wena option yokuqala ukuze ngizokwazi ukuthola kahle isitori kwenzakala so manje ke mawufonela amaphoyisa kusuliza udaba wafike wenzani lapha isitori sami ngisithola ubulela umfazi wakhe Wambulala kanjani? Umbulala nje dotsi ikhali lezimese wamkapha umzimba wonke wamphusha nanekhanda ngicela ukufaka nga understand umuntu bedlile angikaze ngayibona into enganjana Wamphusha nani ngekhanda? Wamphusha nanekhanda nje waphutha waphisiza nje ngisho ngazi bese so wamqoba actually Yo so amaphoyisa amtholaphi? Amthola phela yena uyabaleka mebaleka amthola ngala koBumbulu nasecashini abangani bakhe bese ecashini sisukile kumina bamthola nje lapho nakhona uyihlalelwe nayo ezinye inkinga bamthola amaphoyisa mthwele wakhe ushiya ingane la kube ishiya ingane ibuye ikhalela mina ingane bisinenkinga manje uma akekho ubaba akekho bengakanani usiphumele lapha ayenzeka lento phela ngithi esamncane usisi wenze samncane sekhulile obekhulile lento yamhluphi yamudla yamdinga ubaba imudla kanjani mhlawumbe imudla la kangithi unamaphupho amabi ngobe namaphupho amabi ucabanga into ezimcindezelayo every time ngalento ngoba impilo yakhe ayiqhubeki uyazama but hlezi icabanga kufika lento every time usiphume uyayazi le ndaba akayazi so yenzeke samncane nje akazi ukuthi so manje ucabanga ukuthi wonke lamaphupho anawo ukuthi ke namhlanje kukhona ubuyayo kodwa yena ka understand ukuthi kubuya iqiniso alibona ngokwami mina
ngicela ukunika isitori sami engisaziyo ukuthi kwenzakalani ngoba hayi yena akazi lutho angazi nje akazi lutho ngayi baba ngisamncane so manje ngoba phela usosisi omdala awusho uyazi uthupha ubaba wakhe ngoba akazi uthuphi mina nje ngazi so yena akazi ambuze wasuswa phela kwenzeka lesini kufanele kasuswe kunakubona kule ndaba ahleli kuyona ngoba phela ingane asaphephile ngeke kunqunywe umuntu chop pieces kwakhe uma wakhe ngazi ukuba so nayo ingane ibingasekho safe kufanele isuke yona lo ndawo ithole indawo kahle ikwazi ukuba covered until ikhulise ibe right. Okay manje sekukhulileke sizomlanda ke uSiphume simtshela ngalolu daba usu ready ukukhuluma ngakho. Hayi ngakhuluma inkinga Mayethu uSiphume ucela uyombona ubaba wakhe ejele uzomphelezela. Ngizomphelekezela ngikhona mina mfowethu. Okay ayikho inkinga. Ake silande uSiphume simazisa ngalolu daba sizwe usuzolizwa kanjani. Ake sesibuyile babukeli ba Black Life TV sakhona la ekhaya kaDlamini sesimlandile uSiphume ekuthiwa ke na usemnyango. Sawona Siphume? Yebo sawona sesinjani? Ngiyaphila njani? Hayisaphila. Hayisaphila kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi siyakucela usondele uvume uzohlala nakla. Hayi ayikho inkinga sana. Igama lami nguLongster ka Black Life TV, uhlelo izinkinga zomndeni. La kwenziwa khona inhlambuluko. Simenywe ubaba omncane wakho la eceleni. Ngiyabona nicishe nilingani. Kahle kahle fanele ngabe nabangani. So uba umncane wakho uthi asondele ngoba khona udaba afisa ukukhuluma ngalo nawe. But before siqale lapho ke ngisacela sikhulume ngokuthi uba umncane wakho uthe uba namaphupho amambi. Yebo nkosami ngiba namaphupho amabi. Amaphupho lawa ayafika kwesinye isikhathi aphinda ashabalale. Nje angikho right. Ngivuka ekseni ngimtshele ngithi hey baba omncane ngibe nephupho elu1 no2 no3. Asho athi hayi angibekezele kuzohlula. Nje kodwa hamba aphinda abuye futhi. Nje asenesikhathi eside kusukela emganeni bami. Okay, umama uphi? Ubaba. Uma sebashona manje. Sebashona. Awungixoxele ngosuku ekhathi ngena abantu ekhaya. Ngekathi kungena abantu ekhaya bangisekamereni. Ngenza ihomework. Okay. Ngezwa umsindo. Ngathi mangithi ngiyawulalela lo msindo ngeza ukuthi izule kama. Emva kwalokho enye into ayisho kumina wathi ucela ukuthi ngivale umnyango. Okay. Bathi vala umnyango mntanami. Ngavala umnyango ngisekamereni ngenza ihomework. Okay. Ngavala umnyango emva kokuvala umnyango ngaphinde futhi ngawuzwa lo msindo. Kulo msindo mangithi ngiyawulalela kahle kahle kunomuntu wesilisa ababehilizisana naye. Emva kwalokho ngezwe nje sekukhala into engazi uthi isikhali. Uma uyascreama lapho phansi manje ngiyasaba ukuthi ngiphume. Zothi mangiphuma mhlawumbe nami ngithola ukulimala ngoba ngiyeza ukuthi kahle kahle la akhambi kahle. Emva kwalokho ngezwe sekuthi nya uma wakhala waze wathula. Kwama ngivula umnyango. Mangithi ngivula umnyango kwaqhamuka usisi wakamakhelwane okuyena owathi mefike esigamekweni wangixosha fast wangibalekisa kodwa uma ngalibona ikhanda lakhe sekuhlukene nomthimba. Igazi laligcwele endlini kwakuyisimanga. Lapho uneminyaka emingaki? Ngino9. Awuno9. Angino9. So usekamereni wenza homework. Yebo. And uzuma wakhe ememeze ethi vala umnyango. Manje into engamuzwa kuqala nje afika ayisho. Wasi mntanami vala umnyango. Ngavala umnyango ngokusheshsha. Mangithi sengiqeda ukuvala umnyango sengiyeza ukuthi khona umuntu ongazi ukuthi umuntu wesilisa abahilizisana naye. Mangithi ngiyalalela ngiyeza ukuthi ngeke. Hayi ngiphinde futhi ngisondele eduze kwesikapa phela nami ngumntwana ngiyasala. Hayi sekizwa manje ngazi ukuthi ikhala into eyisikhala uma uyascream uma uyamemeza uyakhala. Sengisaba ngisho ukuphuma kodwa kwathi mesethula uma sengigizwa ukuthi hayi ngeke uma akasakhali manje nami ngaquka isibindi ukuthi ake ngiphume. Mangithi ngiyaphuma hayi igazi lagcwele phansi. Yabonga ngiyakuzwa indlela oyiphinda ngayo ukuthi namanje isayisilonda kuwena. Yo, okay, so manje ke mawuyixoxela le ndaba le usuke wamxoxela ubaba omncane wakho ngalento experience. Ubaba omncane nkosami ngeke ngazama ukukhuluma naye kodwa akazange ngiphe umqondo. Awukho umqondo angikawo. Kaze ngamtshela nangamaphupho amabi. Okusho ukuthi lento isayitsila kumina. Ihlala ivuke. Ngamtshela ukuthi baba omncane nginenkinga la amaphupho amama awamahle. Kubuhlungu. Yo, uyayizwa indodakazi yakho? Angizengibheke ngapha. Phatheka kabi nje angisazi ngithini kodwa. Okay, ngizokunika ithuba khuluma na. Mina ngoba ngizokuchazela ukuthi ngivele usukhulile nayo lento yenzeka ngithi usayingane.
So since la ukhula kumezi nabe ungavumeleki ukutshele zona ubukhulu engibona ukuthi vele lezi zizokudestroya vele impilweni yakho ngobuqhube uzama ufunda ukutshele kwami lento ukuthi uba wenza lento bonke uphinde usurvive mhlawumbe kwayimina mhlawumbe uzomnyana ungangikhulumisi so isona sikhathi ke lesi nje ukuthi mhlambuluke chazela ukuthi kubani kashili wenza lento mina ngazi ngizokutshela ukuthi ubaba wakho wenze lento baba omncane baba wakho nje ngqondo kokuzalayo and ayikho into engizoyenza ke nami ngisave impilo yakho ukuthi ungaphazami ngoba yena usejele kodwa baba omncane ukangigila yini sonke lesisikhathi yonke leminyaka ubuhleli wena wazi ukuthi mina ngazi ukuthi owami ubaba washona msukwana noma ayishona kanti sonke lesisikhathi wena buwazi baba omncane ukuthi mina ubaba lo wabulala uma ngizothini phela phela wena ukuzala wena ungitshelayo amaphupha amabike okusho ukuthi kukhamba khona la maphupha kuloko ngikutshela ukuthi kahle kahle kuloko ngiphupha kahle uthi hayi angibekezele kuzodlula sonke lesisikhathi baba omncane wena buwazi ukuthi umuntu owabulala uma ubaba kunjalo nje ngokubisho awu kodwa uNkulunkulu wami weJesu awu kodwa simakade uyangibuka baba omncane ngihlutshwala namhlanje ngisidakwa mina ngisidakwa ngihlutshwala ngilale emathaveni ngihambe kuse ngingabuyi ngoba ngithi ngizama ukupholisa inhliziyo yami ngibhlungu baba omncane ukuthi yonke lesisikhathi wena ungibuka ungizamisa nawe ungikhulisa kodwa namhlanje uzongitshela isimanga esingaka ukuthi kahle umuntu owabulala ubaba baba omncane isikhathi eside kangaka lento engithi yenzeka wena ingane mina ngihleli kwami so ngangeke ngisuke la ngiyolamula impi yomuntu vele okusho ukuthi bonke labantu abagcwele lawo makhelwane bayakubuka ukuthi mina nje ngazi ukuthi ubaba washo kanti ubaba usejele mina nginqanqela ukuzwiswa ubuhlungu mengikutshela ngithi ubaba wakho wawuzophatheka kabi impilo yakho yonke mengitshela ukuthi ubaba wakho so mina bengisave impilo yakho ngikukhulu uzondala kodwa simakade nabo I know you understand ngeke kufana noma ingane ngizokutshela ukuthi ubaba wakho wenza 1 no 2 yabo nje baba omncane wazi wangivusela amanxeba mntaka baba wazi wangivusela amanxeba Jehova ngihleli inhliziyo yami ibhlungu ngendlela esimanga angazi ngempela ukuthi kanti kunjenje kanti umuntu owenza lento ubaba wami ongisalayo impela mina ngazi ukuthi ubaba washona kudala awukhona usebenzini ushawu life and ngiyokuthatha noma baba omncane njengoba usuku uhamba wena uthi uyobheka umngane wakhe ejele baba omncane usuku uyobheka bani uyobheka yena mfowethu nje sho ukuthi mina ngempela sonke lesi sikhathi sibengifana njengomuntu wesilini kuyafana phela ngithi into enkinga ubanje umthetho mina ukusho kwami ukuthi ukephi ngeke usizakale wena mina uthi ngihlale uzube right wena ngithini ngizikutshela iqiniso bamuphi iminyaka emingaki life uyohlala khona nje jene ngiyayibona ke le ndaba yamaphupho ukuthi isukaphi ngiyayibona le ndaba yamaphupho ukuthi isukaphi ngiloko ngiba namaphupho amabi ngiloko ngiba namaphupho amabi ngaze ngasenkingeni isikhathi eside kangaka kodwa baba omncane into kanjalo siphumela mina ngayita ngizophela vele awe ma Jehova simakade ushintsho ukwenza ngoba nami ngibone ngiyazama ngidlutshwala namhlanje ngisidaka ayikho ithaveni engayingeni la ngidlutshwala kuse ngoba ngithi ngipholisa lento la ngoba ngempela ihlala ivuke ubuhlungu engibuzwayo sabathe ngiyazama akuhlangani lutho ngisho amatoho akuhlangani lutho ngithi ngizama impilo yami ukuthi iye phambili kodwa cha kuba naleli izwe lithe buyela lapha ethaveni uyophuza ukuze ukwazi ukupholisa lamanxeba ngaphakathi kuwena mina ngazi ukuthi umuntu wabulala uma ubaba bengazi ukuthi umuntu wabulala uma ubaba kodwa lona njalo isikhathi mengithi ngiyalala kubuye kufike lokho angikhohlwa usuke ngabona ngaluma ikhanda lami lihlukene nomzimba isilonda esingasoze saphola kumina mina nje ngayithenga ngisiza ngawo vele ubaba wakho uboshiwe lapho uyayisontela nawe ngizokuthatha nje njengengane awe ma uNkulunkulu wami kodwa ngizombukela ubani ngamehlami kodwa ngizombukela ubani ukuthi sabe le inkonzo right ezibalekile uzoba right kuyadlula ngoba naye lo muntu owenze legend uyashabatha lapha awe ma kodwa simakade ngesikwazi nokusukuzenzela ukuthi mina nginake wena impilo yakhe ibe right khona uzokhuleka mina ngizokuthatha ngiyise kwi-counseling ubone umama nobaba kodwa Jehova khona i-counseling esangalunga sekimdala ngimngaka ngoba phela leti isilonda iyasiza i-counseling khona uzokwazi ukuma kulezi zinto ezisizayo inkinga ngekulungela uzo wesimakade sadla udawayo still lento
izokwenza ube mungwabona ungagcina uyibulala. Hawe ma Jehova simakade. Ngiyaphila ezinye abanye abantwana abanabazali. Anginama ngazi ukuthi kwayena ubaba washona. Kanti ubaba huye lo. Yiyo le mbogo lekuyiyona yona yabulala uma. Ngizombukela ubani? Ngizombukela ubani ngempela? So uyafisa ukuyomanager? Siswami angazi ngempela. Angazi sazoyincenga inhliziyo. Wangibuyisele emva kodwa kanjani ingane yakhe ikhala kangaka? Simakade. Thekile yabo phela lento kade ngayigcina. Wema. Ngeke kube kuhle mengimtshela ngoba mfethu wangitshela angamtsheli. Ngoba yena ngeke saphu manje ngumuntu phela ngihlala ngaphaya yena ngoba ehleli lapha ngaphakathi akayena umuntu mina ingane kufanele ilazi iqiniso ithini hayi ingane izohlala naye ingazazi ukuthi iqhamukaphi ngoba mina inkinga tshelwa mina sithi zikutshelwa mina efike ngi-address kahle ingane hlezi induction ngithi ethi ayimise kanjani qinisile kwaze kwathi Phephisa I'm sure kunzima kakhulu ukuzuzwa kuba kunzima okwangempela futhi abantu bebengibuza indaba kaBaba ngithi mina ubaba usashona angimazi sobe ngiqala mengabe ukuthi ngempela ngiyathola ithuba lokuthi ngiyombona ejele ngizobe ngiqala ukumbona angimazi angimazi so uma ngithi ngiyalala ngiyamuzwa uma ngiyamuzwa izwi lokuqala likhipha wathi mntanami ngene ekamereni uvale wathi vala umnyango ngoba wezama ukuphephisa impilo yami okusho ukuthi nami kube ngaphuma lapha shuthi lo baba wezongikapha shuthi ubaba mekwazi ukukapha uma wami shuthi kwayimina ngangabe engozini shuthi kwayimina wezonkapha Bathi-ke i-step sokuqala lesokuthi uphole simakade siyabonga ukuthi ubaba omncane naye udonsa isibindi akuhlalise phansi akutshela iqiniso ma Jesu siyabonga ukuthi ukwenzile lokho Nhlanhla ma siyabonga kakhulu but-ke manje-ke umuntu sizocela ukuthumela umuntu we-counselling njengoba esho i-counselling uyayidinga nje umuntu ozohlala naye phansi ukhulume naye uzama ukuphola ma simakade inzima kakhulu le ngeke futhi ngisagxila kakhulu kuyona but siyabonga ukuthi-ke na uthathe isibindi sizothumela uchwepheshe la ekhaya aziqala nezi-counselling uzizwa kanjani ngoba usuyikhulumile hayi mina ngizizwa ngi-right ngoba kugcineni into vele yadihleli isikhathi eside kumina le so sekuyisikhathi nayo ukuthi nayo ingane ihlale ikhululekile iyazi kwenzakalani emhlabeni ngoba ngeke ikhule ingane yazi iqinise ingathuli igcineni elidinga iqinise ingane khona na izokhula ekhaya iyazi emhlabeni iphilwa kanjani so ukuthi ngilikhulume iqiniso ngoba uma ngalikhuluma iqiniso izocindezeleka leya ngane isadinga ukukhula nayo isadinga usizo so ngoba mina ngiyikhulula ngifuna iyazi emhlabeni iphilwa kanjani kwenzakalani emhlabeni ngoba ngiyitshela nami iqinile ukuthi nayo imisiноmuntu wayo ihlala iyazi ukuthi kuphilwa kanjani yaze yanzima le Black Life but-ke na Black Life siyathembisa ukuthi sothumela abantu abaqeqeshiwe kulo mkhakha ukuthi bakhulume nabo ngoba ithanda ukuba sensitive kakhulu nosisi ngiyabona ukuthi use-emotional kangakanani Black Life TV siyanthanda kakhulu please don't forget to share like and subscribe Black Life TV